already. I'm serving them cakes. I'm showing them steaks. Snake teeth. Oh, come here, me. Hey, slide. What is it? What is it? I saw that. Hey, ukumanja ndoto. Angisho phela no uyazi. Akwethu akutheni. Shazela sibangele. Singene kabantu babona. Ntabi yami, angitshela. Wenziwa yini ukuthi umalume wakhe betrenda kangaka lapha enkundleni? Wena mposto omkhulu, udlule ukuhlanisa 1000 lama followers. Qalile manje ngomale mbudane yakho ndoda. Yabona wena mfethu ade ngitshela uyi-hater wena. Yini uhater kangaka ngempela? Yabo leyo video njengoba ifakwe yimi. Fana ukuthi mina otrende kakhulu. Sinzima phela sonke yabo ngoba i-OG lapha nekhaya malume enzima kangaka. Nami ngizima njengaye. Utrende mina lapho kakhulu. Ayikho leyo nto kabi yami. Sonke nje siyazi ukuthi ukhulu kumthi omkhulu wafika nomalume. Sukhuluma umsangano noma imbudane yonke ke nje lo ekhulumayo. Yaxolisa mfowethu ngoba vele le type nama feelings. Awungitshele mfowethu. Le relationship yakho noba uNoli izanjani ba uyoli? Wendaba kaYoli mfethu. Ngimthanda mina lo muntu la. Akuthi angifani ke nje ngawe wena yonke indawo mina ngilava boy mfethu. Ngithanda ukufa lo muntu leyana. Actually bengicabanga la mfethu. Ekhaya kuzobe nginomcimbi. Ngiyacabanga ukuthi ngimmeme kulomcimbi yona ukuze ezokwazi ukubona umalumekazi nomalume. Speaking of which, kumele ufike futhi nawe yazi. Uqalile sathi. Ungagalelo nkabi yami, yabona mangafela umega lomhlobo. Uma ngatholala wona ke. Ngikanje. Kumele ufike ndoda ngempela ngiserious. Yazi uthini? Sibiza ama short mase siba indlela mfethu. Bamen. Hey, Sabs. Sabs. Sisijabule. Look. Cheese.